أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle bantu bakithi, la ngivule chapter number 47 Surah Muhammad, chapter number 47 of the Quran. Kule video yokuqala ngiqale ku verse 1 no verse 2. Manje ngiku verse 3. Allah ekhuluma ngabantu abakholwayo nabantu abangakholwa. Ku verse 3 Allah uthini? Uthi kadhalika bi anna alladhina kafaru. Lokho kungenxa yokuthi labo abangakholwa, wena ongakholwa ulalelisise. Be it awusiyi Muslim, be it uyi Muslim. Mawuzazi wena ukuthi uyi Muslim ngegama, uyi Muslim ngokugqoka le topi le ngiyithwele nale kurta le ngiyigqokile, subhanallah, nale jezi engigqokile, nale abaya leyo igqokile, nale scarf osigqokile, nale burqa leyo igqokile. Mangabe wena uyi Muslim ngaloko, lalela ukuthi Allah uthini. Lokho kungenxa yokuthi labo abangakholwa benzani? Subhanallah, ittaba'ul batil, balandela amanga, balandela inkohliso. So bonke labantu laba abalandela abantu abaxovize ezweni, abalandela abantu abadukisa abantu, abalandela abantu abafuna ukuletha indlala kulelizwe lakithi, abalandela abantu abafuna ukuletha ububha kulelizwe lakithi. Uthi umdali lawo bantu labo bayanikhohlisa, nani niyalandela nikhohliswa nidukiswa. Subhanallah, abantu abangakholwa labo. Wa anna alladhina amanu, futhi labo abakholwayo, subhanallah, ittaba'ul haqq, bona balandela ini? Balandela iqiniso min rabbihim, elivela enkosini yabo. Lalela mfowethu, lalela dadewethu, uma uyi Muslim uthi wena la ilaha illallah, o Allah, mina njengoba sengithe ngiyi-Muslim ngizokwenza yonke into wena nesithunywa sakho unjengalwazi, injulabuchopho, usolwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam athe ngikwenze, even if mina akunginiki imqondo. Muslim ke lelo. Uma uyi-Muslim uthi yonke into enithe wena nesithunywa sakho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, o Allah, othe noma enithe ngingayenzi, angeke ngiyenze even if kimi inginika umqondo. That is a Muslim. Lalela ukuthi umdala uthini. Kusho umdala, kusho mina. Uthi ama-Muslim abantu abenzani? Abalandela iqiniso elivela kuphi? Enkosini yabo. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Subhanallah. Kanjalo Allah uyakubeka ukufanana kubantu. Kanjalo Allah uyakubeka kwenzani? Ukufanana kubantu. Kodwa yini abahluke ngayo? Subhanallah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Nihluka ngemisebenzi yenu. Allah unihlukanisa ngokwemisebenzi yenu, hayi ngemali yenu, hayi ngokugqoka kwenu, hayi ngobuhle benu, hayi ngokuhlala endlini emabayibayi, hayi ngokuhlala emigedeni, kodwa ngani? Atqakum. Obani abesaba, abazithobayo, abazihlisayo, abazinikele ku Allah ngokuphelele ukudlula abanye. Subhanallah, iyona indlela leyo ke Allah ahlukanisa ngayo abantu bakhe abadalile emhlabeni. Kodwa abantu bonke bayafana, bahluka ngani? Ngemisebenzi yabo. Zifuneke mfowethu, zifuneke dadewethu ukuthi umdali wakho mayekhuluma kanjena wena umephi.
sengathi umdala angazivula amehlo, azivule ingqondo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.